Lo mndeni ulangazelela ukuzwa izwi lentombazanyana yawo usuku nosuku. Lo mfundi obenza ibanga lika grade 6 uLunamandla Sithonga wagcinwa ukubonwa eya esikoleni. Umndeni uthi imizamo yamaphoyisa yokuthungasa lentombazanyana kanye nenhlangano iPink Ladies ayikatheli izithelo. Nabani na onawo umkhondo noba unjani. Ngoba yona focus yethu kuyo yonke lento thina ngumntwana siyayibona yomuntu osicimba wamthatha okanye kwathini kodwa yona into focus yethu kukufumana uLunamandla abuyele ekhaya ephilile. Amaphoyisa ase-Western Cape aseqinisekisile ukunyamalala kwalentombazanyana athi okwamanje angeke ephawule ngokuthi lihamba kanjani uphenyo ngenxa yokuba bucayi kwaleli cala. Kusenjalo namanje awakatholakali umkhondo malungana nesinye futhi isigameko sokunyamalala komfanyana oneminyaka emithathu wasemzamo yethu. uAnothando Mhlonhlo wanyamalala ngomsombuluko. Akaziwa ukuthi ukuphi umphakathi usumthungathe wancama. Kubi kunzima kakhulu, kubhlungu kakhulu ukulahleka komntana especially xa ngathi abonakale ubonakala into ebhlungu kakhulu. Wonke umphakathi nje wonke umuntu utraumatized ngoba umntana akakafumaneki nangoku sakhangela umntana akakafumaneki. Amaphoyisa athi asaphenya zombili lezi gameko.